Sibingelela siyabingelela kuzo zonke indawo la kutholakala khona le video. Igama lami uProf Mkhwanazi osebenza kakhulu ngokuthandaza nangokwelapha ngokwendabuko. uKing Prof Mkhwanazi uyatholakala endaweni yasemahlabathini eringini kaMkhwanazi. Ngisebenza kakhulu ngokuhlola, ngisebenza ngokugeza abantu abashonelwe nokugeza abantu abathi bona into zabo zimnyama, akeze efike lapha ekhaya kaMkhwanazi fike simgeze simhlambulule idlozi lakhe emali imnyama siyahlambulula. Wena ongothi wena wadla amagobongo nawe futhi izinto zakhe ayihlangani kahle noma isithunywa sakho noma idlozi lakho liphansi, sifike sigeze thina sikunikeze iswasho into zakho isukume ziye phezulu. Uma ufika lapha kithi ke siye siqale sikuhlole ngoba ukwazi ukulapha umuntu ungamhlolanga ke. Yingakho ngithi mina lapha ekhaya mangifika umuntu mangimthola ukuthi unobumnyama ngihambe ngiyomgeza emfuleni, ngibuye lapho ngimnikeze iswasho senhlahla, ngimnikeze iswasho semali. Kukhona iswasho esibizwa ngemonto entshontsha imali. Uma usebenzisa leso swasho, nawo leso swasho la ngisho uhamba endleleni uhamba ukuthola imali, nabantu emphakathini bayakuthanda nemali yakuthanda. Zami la ngitholakala khona office ukubonana nami kune number 07867 24 54 egcineni, inamba kaProf. Na ku Facebook ngiyatholakala, uma useshwa uProf uthi Prof Mkhwanazi bese ubona mina yonke imisebenzi engiyenzayo. Uma ngikhulekisa abantu ngisho live ngiyabakhulekisa abantu la ngizotholakala khona izinto zami eziningi. Nabafuna ukufisa ukungibona abeze emahlabathini eringini kaMkhwanazi. Amen.